udayisa umdzithi ilento ayisho What are you doing? Angifuni ukukhuluma why ungafuni ukukhuluma No. I cannot. what how long have you been together Besijola nje for 3 years. It's been 3 years. Sahlukana. Ngitshela ukuthi I'm fine, ngishaphu ngaye. Kanjani? Uyisifebe wena inkinga yakho isifebe wena yazi wena Uyisifebe? Futhi wami ngicela nihambe. No, I'll call the cops on you guys. no why you call Ngicela nihambe na. no we work with cops Guys, lana ngibekiwe nami ngizenda yohlala. uphi friend manje uphi friend Oh, he's at work. He's at work. Yazi ufriend uyena obekazosichazela uthita kuyimanje nje. Malon manje sibulisela lapho kunonke emakhaya lami igama ndingu LAVAWS pronounce lover sinkomkane abandaziyo banibiza ngo Mr Nsokulight umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngubhutilana uthi nenkingo nayo ucela nje ukuthi siyincokole kabanzi uyabona ngoba kudala ezama yena ukuthi esifunele uncedo ngendlela zakhe kodwa akawufumani nje uncedo wacela ukuthi thina siJoseph Bioscope usondele sizofika sibone ukuthi singamncedisa kanjani kule nkingo obhekane nayo ngathi ungawari wena bhuti umdala thina singomabiza sabele la sibiza khona we make sure ukuthi siyafika sibone ukuthi singakuncedisa kanjani kule nkingo obhekane nayo ngiyabulise kwakhona ngiyathemba ukuthi uyaphila Ngi-right mntana. Ngiyaphila nami bengicela nje ukuthi uzintroduce ukuthi igama ubani and kwayike why sibhalele namhlanje la eshowini yethu Joseph Bioscope. Hayi igama lami uSibusiso brother ne nginenkinga la so umuntu wami angazi ngizothini ngathi uyangichithela manje angiqondi ukuthi kwenzakalani ngoba lo muntu ngimenzela yonke into and manje ngiyazama yazi ukuthi ngimbheke yonke indawo akwenzeki manje ngizwe ngathi khona umjida movie le inaye and lo muntu lo bengimthanda. Wait uthi wena lo muntu wakho benivana umenzela yonke into kunomuntu omuve inaye wait uve ngabani wena ukuthi lo muntu kunomuntu osevana naye manje? So last week my brother besiye ephathini nemi manje kule party lena nama ngiqonda ukuthi kwenzakala novelo wanyamalala and isolokho ngamgcina leso sikhathi ufike nje einsukwini nakhona futhi akusikhuluma izinto eziningi fethu lo muntu lo wavela wathatha zonke izinto zami wathatha nezinye futhi ezingahlakani naye wathi hayi mina sengi-useless kanjani mase ngifuna ukwazi ukuthi lama rumors lawa inyani noma kwenzakalani ngoba awusamfumane efonini angimtholi nasefonini my brother nasefonini namhlanje adikithi ngiyamzama hayi akwenzakali my brother kwenzakani. So kule party beniye kuyo ngoba uthi ugcina kumbona epartini bekuyiparty ku-invite yena okanye bekuinvite wena? Bekuinvite mina my brother manje ngase ngithi amthathe umuntu wakho niyami yabo nami ngiyomveza kanti sure all right so mase senisepartini what was the situation like bekwenzakalani epartini kahle mhlambe because I'm trying to think ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi lento lena whoever that move in naye is someone into eqale epartini lapho barobhana from epartini yabona. My brother ngeke ngisho ukuthi iqale khona maybe kade beyiphusha because uvele washintsha nami angisitholi nje nesikhathi sokuthi si-understandane yayibona my brother manje ngoba ngibhalele le show leni sekathi ngamthola bese angichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani yayibona my brother. Yeah my brother no sizokwenza konke kusemandleni nomfethu ukuthi sikuncedise kule situation yakho even though ngisanemibuzo nami ngazi ukuthi kunemibuzo engazi ukuthi wena ngeke ukwazi ukuyiphendula yabo kodwa ngicabanga ukuthi le mibuzo ibhekane naye straight ukuthi kahle uyimisele ngani so wena into ofuna ukuyi-understand lapho kuyena ikuthini kahle ukuthi usakuthanda usamfuna bake or ufuna izinto zakho lezi owafika wayithatha lapho ngoba ngivu-mention something ukuthi uthe mase kamuva wathatha nezinto zakho. Ufuna ngichazele my brother ukuthi simephi yabo angitsheli ngoba khona enhlizweni yami ngisamthanda ne yeah inhliziyo yami yona ivuma ukuthi ngamiyeka my brother ngoba ngiyazifela ngaye yabo. So izinto zakho zona lezo bhuti because mention ukuthi wazithatha nazo uhamba nazo awusenandaba nazo? Anginankinga ke mina ngifuna ukuthi angichazele my brother ukuthi kwenzakalani bese ke lapho ke from then again sizobona ke ukuthi senza kanjani. So okay wait ngoba sizosuka lana ngoba siya kwabani kahle siyomfuna kwabani la simfuna khona? Kwenye room yomjida nje ngizwe ngama rumors ukuthi hayi uyayazi wena le room ngoba uthe sibuye sizopaka khona la. Yeah ngakhula ngiyayazi nganisa kuyo. Ongasisa kuyo njengamanje. Ayikho kude mara ayikho kude my brother. Ayikho kude. That's why
choosele ukuthi ubeka la khona sizofika fast yabo my brother. Okay, no akuna stress. No ayisingahamba nomfethu siphuma kanjani siyehla straight. Singaqhuma nje straight nje. Oh, okay. Brother P. Yasiye brother Paul. Hey, siyobona ukuthi silungisa kanjani lenkinga. I'm sure niyazibuza ukuthi Mr Jones yena ungakophi njengaleli xesha lanamhlanje. Uselapha emotweni guys. Kunenye case esibhizi ngayo so ngeke ngacela ukuthi bhuti bengicela nje ukuthi ubumfonela lapho usisi lona soya kuyena njengamanje. After siyange. Mina ngicishe ngadlula phela ngibona ngithi sisaqhubeka siya straight. Yo manje singena uthe kwabani la? EkaGuy wakhona nani. La kuhlala khona uGuy? Yeah, ila kuhlala khona uGuy. Oh, okay. Manje sikuyangena khona la. Brother Paul ngizayithini lento. Oh. Okay, I see. Hey. Athi ngiqale ngicheck la nginokho ukuthi mhlawumbe kunamuntu. Akubukeki nje kunabantu la. Knock. Sorry. Oh. Sabona. Unjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Wait. Uyena. Oh, ngiyaxolisa man. Bengisacela ukuthi simele lapha esayitini sithi ukukhuluma kancane. Oh, siyaxolisa igama nguLavasi from Jozi Pescope ne. I'm confused because I'm confused ngamampela. I'm from Jozi Pescope ne. Yeah, so sihlelo nje lohamba lincedisa abantu lana mangabe umuntu unenkinga uyesibhalele la eshowini yethu and then sibone ukuthi singamncedisa kanjani. Sibhalele my brother la. My brother uthi kunenkinga onayo ongathanda nje ukuthi siyisolve kancinci sisonke. Ubhuti unenkinga lana onayo yabo. Bekacela ukuthi ngicela umiyancane bhuti. Sibusiso thini? Makhamera abantu idrama kahle uzama ukungihlaza la guys ngicela nihambe no siyacela sizokhuluma angithi asili la sizokhuluma no Sithando uyazi inkinga zethu asikwazi ukulungisa soyithu ukuthi ngizokuthola futhi la kalomjini uyangembarasa bra uyangibarasa ngani no why ubukisa ngami No. No. You think this is fair? Okay, wait. You know what I think is not fair, ne? Okay. What's your name? Oh, Inami. Oh, Inawe. Okay, Inawe. Yazi Inawe ngaske ube nathi man kule conversation yayiqonda. Ngoba ingxaki yazi bhuti wami lona ngimenzela yonke into. Ayikho into engamenzeli yona. Anything naye ne? No, angifuni ukukhuluma anything. Why ungafuni ukukhuluma? No. I can't. What? How long have you been together? How long have you been together? Besijola nje for 3 years. It's been 3 years. Sahlukana. Ngicela ukuthi I'm fine ngishaphu ngaye. Kanjani? Umtshelile ukuthi ufine. Uthi last week you guys went benise party muthi yes, angithi bekune party. Bhuti wami ne angifuni ngibone njengephutha ngisumuntu onephutha. Party uthi kuinvitele. Lana kuyimali. I went there. Ngibonisa ukuthi no, ngiyam appreciate. So manje ufuna ukungimoshela. Who did you live with? Uhambe nobani wena? Friend yami, ngihambe ne friend yami. Le friend ohlala nayo. Yes. I moved in with my friend. Is a friend. Yes, friend yami. Konke ngikwenzela khona. Bra, ngicela uhambe. Bengicela ungishiye. Ungishiyelela yomjini. Bengicela ungishiye. So is it a friend or umuntu ngubani lona? Umuntu wami. I friend yami masibe kanjalo. It's mutual in that way. If kanjani? Uyisifebe wena inkinga yakho isifebe wena. Yazi wena Isifebe? Bhuti wami ngicela nihambe. No, I'll call the cops on you guys. No, why do you call ngicela nihambe na? No, we work with cops. Guys, lana ngibekiwe nami ngiyosenda yohlala. Uphu friend manje, uphu friend. Oh, he's at work. He's at work. Yazi friend uyena obekazozichazela. Thita kuyimanje nje. Uqoke mina kuyimanje nje. Kuyimanje uqoke mina. Isikhathi sami wena. Kunini ngikwenzela? Wait. Hayi, ungazongivalela ngaphakathi nawe phela. Uyabona manje songathi sesizovalelana ngaphakathi mina nawe. John, okay, ngiyacela ehlisa Yewena. Okay, what has he been doing? Ngicela ungitshele ngale ndaba. Please. Ngicela ungitshele what has he been doing to your life? Ngoba uthi yes, this is what is sorry. Look, I know. Uswak Uswak lo.
I cannot settle for 3 less. years udla mina unyamina yonke into. So benihlala nonke. Benihlala nonke. Bengihlala naye bengicabanga ukuthi umuntu oright mina. Oh yeah. Bengicabanga ukuthi umuntu oright. Truly speaking. Uthola abangcono manje ne? Uthola abangcono. No, you're not my type. So what did you like about him? You know boy enjoy for the past 3 years. Money. Ubengiuza. His money. Ubengiuza. He gives me money. So I love money. Akekho Oh, umuntu. you love money. Yes. And why you turn imali ongayisebenzelanga mara? Uthanda imali yabantu. No. Yazi bhuti wami ne bengicela ngihambe nalo mfana. No, mina ngifuna I don't Uyangiuza. I don't know. No. No, explain to me, guys. Don't explain to Yes, him. bhuti wami. With all due respect, With all due respect. no. Bengicela nihambe nalo mfana. Okay, with all due respect, shiftise phambi kwami. I don't want to say Wenzela her. yonke into ngikwenzela yonke into. umenzelena ini kahle kahle? Kuyimanje inhliziyo yami ifuna wena kodwa wena ubhizi uzohlala la. Ama rumors shuthi iqiniso ke lama rumors la. Uyayazi inhliziyo efuna wena. Who are you? Who are you to tell me that? But okay, did you tell him that ukuthi wena usamthanda? Swallow it angikuthandi. Mamela ke before eyiswallowishe eyigwinye eyenzeni wena did you tell him ukuthi awusamthanda? No, ngimtshele lo muntu lo ukuthi mfethu if you don't level up ngicela sihlukane. How level up how? Buyisa okungokwami konke. This guy He's weak. He's weak. He's weak. Bandayo wena ne ye wena nenquza yakhe bandayo wena. Wena weak. Also that's the reason why you left Yini him. oyenza Oh, the new friend. level up. The new friend is It's ngikhuluma iqiniso. Let me be honest ne. Nyanyisa lo mntana. He is my current boyfriend. For more than 3 months. You see what he's doing? Ngicela nihambe. Uthingashayana ungami this is don't abuse umntana. Guys. Alabuyise my brother konke kungokwami. No, 3 years. Wasted my time, bro. Ucanga ukuthi waste isikhathi sami. Waste isikhathi sakho. You wasted my time. Wena ngathi uthi I settled for you. Uthe wena ufuna umdavazo right. So waste isikhathi sakho I sokuthola settled for umdavazo you, right. bro. No. Bhuti wami ne. Bengicela nihambe nalo muntu. Yazi ningimoshele nje ukuseni kwami. No, sikumoshele Ukuseni ngimoshele. Uthi you took some things. Uthathe izinto zakhe. Yes. Sikuphi lezo? Yena bekangithatha. Imali yami license le. Ngangithatha wena. You have Wangangidli. Yakhe bandayo wena ye wena. Fine. ungumdriver. Yima ungumdriver manje because of when? Through mina my brother through me. Angisafuni. Mntasi Ngifuna konke yonke into uyinye manje. Ngeke. You feeding me. Ngingulube. Am I your pet? No, darling. Wait. No. Let's talk about. Okay, ngiyayibona le license because you guys were still alive. Kodwa uthi kunezinto uthathe yini le But kuyimanje ugqoke mina. Uyithathile. Ziphi le impahla izinto esizifunayo angithakasakafuni ukuthi. Can we have the clothes? No, impahla angikwazi ukumnikeza. Why ungakwazi kumnika? Angikwazi ukumnikeza. How? This guy wasted my time. So What do you impahla mean? zami, I own them. I earned them. Wena you wasted his time actually. Usho ukuthini wena manje? No, he wasted my time. Ngabe ngathola abantu abangcono kunaye. Akekho ngcono wena. Hayi. Akekho ngcono ngoba akakho. Kulomntana ne. Wait, ufuna Hey uzobuyisa yonke into Wait, wena. ufuna impahla zakho. Uzobuyisa. Yes, my brother. Wait, ufuna what you will call the what? I'll call the cops on this guy. No, don't call the cops. Explain. Angithi manje siyakhulumisana. No. Do you have your own clothes? Khona ezakho ezingathengwa wena. wena. You don't have. No. Ezathengwa wena. I've never worked a day in my life. You never wait a day but you want money, you love money. Yes. So do you think imali iqhamuka ehlahleni wena Yeah, sithi? he supplies. Surprise I- wena As long as he supplies. wena. Nana into yethu wathi Akuye siyayigcina konke kahle. kungokwami. Sigcine i-transaction. Siyenze ibe ngama-transaction siphele lapho. Because makathi yena usangifuna ne. It's fine. Masiyenze ibe ngama-transaction. Ngimnikeze lento ayifunayo. No, wena sisi ubani kanti uthando liyathenga la kuwena. No. Uyangithengisela phela. Yes. It will be fine like that. Izoba right njalo mntasi. Yabo No, it's fine. Angithi uyazazi impahla zakho. I-room lakho lila ku-RDP vele. No, lana i-room laka guy. Yeah. Lo engihlala naye. My current boyfriend. No, yabona Yima yesithi mbambe Mr. Paul. Yes. Wait. Uthi impahla zona zikuphi lezi zikho? Oh, ngizikithi. Zikini? Oh, siyozilanda sambe king No. siyozilanda. No, siyoyilanda. Uyakwazi kiwa ngithi? Uyayazi No, ukuthi sokhuluma nabakini. Sala wena. Sokhuluma nabakini sambe. Uyakwazi kuba ngithi? Wena singakushiya. Not yet. No, siyakini. Siyaka wena. Asambe. Uyakwazi kuba ngithi? Asambe. Let's go. Yehlisa umoya myeka. Angithi my brother usasala no, mosilana it's fine. Asifuni yena, sifuna impahla zakho angithi. And manje nabo ngamshiya lana it's okay. Yabona umuntu ongakuthandi, yabona uzokumoshela impilo. Do you know that?
Oh my Angazi brother. ukuthi aka-understand ukuthi angisamfuni. Phuma lapho. Phuma lapho, Angisakufuni. Sibebe. Go with your cameras. Ungilethele i-drum yang-embarrassa. Go. No wena kodwa uyabona sesi-exposela lokuthi Sibebe, my brother lesi. Angifuni. Sibebe, buka kwemanje umemezela lapha endlini. You've been supporting mina ne-boyfriend yakho. Manje usuthi mina nje. no kodwa wena uthi wena ubhini supporting mara wena bomdayisela no angazi ithi ngikubuze ngesiswati wemama ngicela ukukubuza ngesiswati mina uzongiva udayisa umdzithi ilento ayisho What are you doing? You see, this is the reason why I'm gonna no asambe if you start fighting no Yes, asambe no asambe ngicela umdzithi no asambe siyakuba ngithi ngicela no wait uyakwazi ngithi wait come uyakwazi kuba ngithi ngiyakwazi. yeah thina sofika sokhuluma nabo masifika no brother Paul lapho yakuthi mama silande impahla zika my brother sofika simtshele kahle umyeke bra you know umuntu mayengakuthandi if you force thing no don't force ungaforce la ungathandwa khona uzogayiva phambili well guys lona mina ngiyazi lento guys elana lona uthi akasamthandi my brother uthi bethandana nje angi-understand yonke lento so into soyenza njengamanje just ukwenza ubulungiswa sizohamba naye my brother siyothatha nje into zakhe because okwamanje ngisazom-advise nje endleleni ukuthi mfethu umuntu mayengakuthandi if you keep on forcing mangabe nawe mbukele khona umuntu omthandayo njengamanje yena mhlambe akakuthandi don't force it because manje mawuyiforce if you keep on forcing lo muntu uzokwenza ngathi ufile ingathi uthando is a toxic thing ethandweni kumele kuhlale kuliwa ethandweni kumele kuhlale kuxabanwa and stuff while uthando is a meant to be a two thing abantu abayi-two abathandanayo nje that are happy living healthy and manje my brother the way ophatheke ngakhona angiyithandi lento so into soyenza njengamanje soshaya imoto ke no brother Paul siye that side siyobona ukuthi siyokhulumisana nabazali so ngeke sikwazi ke abantu abadala ukuthi singene nama-cameras ke mase sifika kubona ukuthi singene nama-cameras shoot abantu abadala ngoba siyocela nje impahla zika my brother ukuthi kanti ngisazom-advise okuningi endleleni mangabe nawe mbukela lapha emakhaya mhlambe kunenkinga obhekane nayo uyayibuza ukuthi ngingayenza kanjani usibhalele lapho Jozi Bioscope tosiyotosire ungalibali nokuthi sifollow ushe inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapho ku TikTok na ku Facebook yonke indawo we are Jozi Bioscope ungalibali ke mbukelo wami ngikuthandayo ukuthi ucofa usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakabanye abantu abadinga usizo la ku Jozi Bioscope ngiyanithanda lokho lapha emakhaya and I'll see you guys on the next episode. Awuthatha